Okay, sanibona. Ngiyethemba niyaphila. Namhlanje ngizothanda ukukhuluma nalabantu abangathandi ukuya enkonzweni kodwa abathandayo ukuphumelela, abafisayo ukuphumelela. Angazi noma ngizozwakala kahle yini kuwukuthi ngiseduzane nasemgwaqeni. But ngifuna ukuyisho lento. Khuluma nalabantu laba abangathandi ukuya enkonzweni kodwa abathandayo ukuphumelela. Laba abajwayele ukuthi uma bekubona ubheke enkonzweni bathi awongibeka nami, awongikhulekela. Uma bekubona emkhulekweni or if they know ukuthi ungumzalwane uyakholwa, you used to pray, then they say awongikhulekela phela nami ngicela ungikhulekela izinto zami kanjeni kanjani ngifuna kube nje. As we are all human beings, asazi ukuthi ubani ukufiselani, ubani ucabangani ngawe. Wena uzothi ucela ukuthi akukhulekele only to find ukuthi kunokuthi akukhulekele for into enhle ebese ekukhulekela ekuthenini ungaphumeleli. And awazi ukuthi as you say ucela akubeke nawe uma ngabe ekhuleka ukuthi uzokubeka on which side. Kungenzeka akubeke ezintweni angazidingi empilweni yakhe, izinto uNkulunkulu adinga ukuthi uNkulunkulu amsize kuzona isuse kuyena, and it's possible futhi ukuthi akubeke ezintweni azithandayo nafisa ukuthi ziphumelele. For the fact that you don't know, kuhle ukuthi uziyele wena enkonzweni. Okay, go back to le eyokuthi ngicela ungikhulekele. Yeah, don't ask ukukhulekelwa, instead just ask for ukukhulekiswa. It's hard for ukuthi umuntu angakhulekela inkinga zakho while naye enezakhe inkinga. Ngono ukuthi akukhulekise. It's like uma ngabe kukhona umthwalo owuphethe and ubone ukuthi uyakusinda wona wedwa. Umuntu akeze ukuvuma uma uzothi wena ngicela ungiqulele. Instead it's better ukuthi uthi wena ngicela ungibambisa lana lo mthwalo oyangisinda. That will be easy ukuthi akubambise. So enqondo ukusho mina ukuthi uma ngabe kukhona into oyidingayo, go straight ziyele wena kuNkulunkulu. Okay, kungenzeka ungafuni ukuya enkonzweni ngenxa yezathu ezithile. Get inside your room and then you pray. uNkulunkulu uzwa wonke umuntu yonke indawo futhi. For the fact that wena you gave yourself time with uNkulunkulu, angeke uNkulunkulu akuzibe angakuphendula. There is a verse that side elithi zanini kimi nina nonke enikhatheleyo nenisindwayo mina ngizoniphumuza. Meaning that akashonga uNkulunkulu ukuthi nikezani imithwalo yenu to other people. Instead uthe ezwini masize kuye nemithwalo yethu, yena uzosiphumuza, meaning uzosiphathela yena umthwalo wethu. So kanjalo ke, in summary sengizovala ifoni because I have to cross the road. Ngithi mina it's better ukuthi uzicelele wena kuNkulunkulu if there is something odinga ukuthi yenzeke akwenzele yona than ukuthi ucele abanye abantu, ngoba uma ucela abanye abantu kungenzeka ungaphumeleli ucabanga ukuthi bazokwenza uphumelele only to find ukuthi uzongaphumeleli. Nibe nosuku oluhle.